Wenganeza wethu impela sibona lapha kusikweleti umfowachiliza njengoba ke esephumele ke ubala ngokuphelelwa icontract ngaphansi kwenkampani kakhuzane Indlamlenze Group and Production. Lapha ke ebekhipha khona ke amacwecwe bafowethu impela lapha masikhuluma kakhulu ke ake siqale sinibingelele kuyona ke imbuso sithi MTV sithi nje uma usaqala ungena kuyona i-channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khonza uzithola zonke izindaba ezishisayo nazo ezitrendayo. Bafowethu impela kusikweleti umfowachiliza usephumele ke obala ngokuphela kwecontract ngaphansi ke kwenkampani kakhuzane Indlamlenze Group and Production lapha ke ebekhiqiza khona ke amacwecwe. Bafowethu impela kusiziqinisekisile lezi ndaba waveza ukuthi ke kuyona ke le company babe nesivumelwano ke seminyaka ke emibini esebenza ngaphansi kwayo futhi ke kumele ke akhiphe wona ke amacwecwe awuthunja bake nangempela ke esewakhiphile. Bafowethu impela usho njalo phana ke usikweleti ke umfowachiliza wathi cha impela ke akuthi ingoba kube khona ke ingxabano kumbe ke kube khona ke into ke eyenza ukuthi ke bangaboni ngaso linye kodwa nje impela ke bokuyona ke contract ke ababeyisayinile ke phansi. Bafethu impela ubesebonga kakhulu phana ke yena ke ukhuzana ke umfampongoze nakuyena ke umthokozisi Zuma ukuthi ke bamnikeze ithuba elihle kangaka lokuthi ke asebenze ngaphansi ke kwabo kanti ke phela waveza ke okuhle kodwa ke akuzuzile engaphansi kwayo ke le nkampani njengoba ke eveza ukuthi ke sikhuluma nje unemoto ahamba ngayo futhi ke ziningi ke izinto ke azizuzile ke angake ke akwazi ba aphumele obala ke ngazo kanti ke sikhumbula ke wengane zakwethu mangaba ke sibuyisa ke imemory ukuthi usikweleti ke umfowachiliza ke engawo ke unyaka odlule ke waphosta phana ke ekhasini lakhe ke lezoxhumana lwaka Facebook labona ke eposta khona ke indlu ke owayakha khona ke ekhaya kakubo esingasho ke wengane zakwethu ke ezinye ke zezinto lezi ke azithe wakwazi ukuthi azihlomule ke engaphansi kwayo le nkampani ke khuzane. Bafowethu impela ke izindaba ke ezinhle kakhulu ke lezi ke mangaba ke sibona ke umculi ke ekwazi ke ukuthi mangaba ke ephuma ke kwinkampani ke aphume ke abonge futhi ke aveze ke nazo ke izinto ke ezinhle ke akwazile ukuthi ke impela ke azizuze esingaphansi kwayo ke ikhampani. Bafowethu impela lokhu ke singakubukela nje phansi kodwa ke lokhu ke kusho lukhulu ke ngayo inkampani kakhuzane Indlamlenze Group and Production ukuthi ke iwazi ukuthi inakekele ke abaculi ke abesuke bengaphansi kwayo kwazise ke wengane zakwethu mangaba nje sizokhumbula ukuthi ke abaculi ke abaningi bathi ke base beshiya phansi ubezwe bekhala ke ngama royalties nokurojwa mangaba ke kunama gigs. Bafuthu impela ke zibe njalo ke izindaba phana ke usikweleti ke ephumela ke obala ngokuphelelwa ke icontract ngaphansi kwayo ke inkampani kakhuzane Indlamlenze Group and Production kuyona ke bemkhiqizela ke amacwecwe ke wakhe. Hayi ke wenganeza ukuthi impela thina ke simbuso sithi MTV sithi nje impela ke ake sehle ngobonda idibani yona ivideo elandelayo.